Mlaleli nomthandi Babu Dokotela wena muntu osekade uhamba Babu Dokotela nosafisa ukuhamba uBabu Dokotela uBabu Dokotela indlondlo kwezokwelapha uyawazi umuthi usesiza abantu abaningi ingabe uphakamisa umsebenzi ufuna into yenhlanhla ufuna into edonsayo isgroup into yomsebenzi into yemali uBabu Dokotela unakho konke lokho ungamethemba ungathembela kuye uBabu Dokotela mshayele ku 082 459 1816 noma ku 063 689 8922 uBabu Dokotela usesiza inqwaba yabantu nawe eyakusiza. Siyabingelela ubingelela Babu Dokotela babuyisiza bawujabulela ufanele ukuhluphe njalo. Namhlanje sinekhehle edala ikhehle lingagugi. Sithe silibuyisa ngoba kwasala ushintshe kuloko esasikhuluma kona kwakhona singakhuluma ngoba bathi ufuna ukufaka inkalva sathi yima uyibuya ichazela. Mkhulu bathi ubani edlozini. Ngiyabingelela ubingelela ikhehle lingagugi uvuke imali beni bethu Finland khona sabhunga namathongo. Sihlahle esikhulu sako Bovungana sophumula amatshitshi namajongose. Ushamhlahle emoyeni indaba ikhala amanzi indaba ididumndene. Emoyeni ukhona. Ukhona kakhulu balo emkhathini. Yagqilaza lesemkhathini. Uthi izolo uhlole kwashawa 11 ebusuku. Awu baba untobeke kakhulu. Utobeke kakhulu. Bathi irayikete namakhambo ugesi yahlola ya. Hayi lokho idume njalo nje le generator emkhathini. Lokho idumile. Mkhulu ngifuna siyikhulume la ukuhlola. Ngifuna siyiveze la ukuhlola. Uthi ufonelwa umuntu bese Pitoli kanti usemkhathini wathi akabuya kakuthini. Konjalo baba ngithi akabuya ngithinta ngoba engathi siqheleze kakhulu. Ibe sihluphile. Ayihluphe kakhulu. Bese sihluphile. Abantu abafuna ukuzohlola ekhaya ulindele bafike bephetheni. Mawuzohlola ekhaya ngilindele ukuthi uphathe u500 rand inkomo yamakhehla. Ukuze sikwazi ukuthi sibhulele. U500 rand nje kuphela sikuhlahlubele ukuthi ngabe uhlushayeni. Yini futhi engakwelekelela kulesi simo kusona. Ukuhlola ke abasiza abaningi kakhulu kuyashintsha impilo yomuntu. Ngoba uzolokhu ucabangela into enethize kanti akusiyo lento ocabangela kuyona. Akuyona. Kunento ekufanele sikutshela yona okuyiyona. Uzolungisa izinto 20 times zingalungi. Lokho ekuthiwa kumele nolandwa komalume kumele nolandwa komalume omamaphu manganani. Ninenze lento kwaze kwaba 20 times kodwa lutho umehluko lokho ekukhalele kanjalo into manje yohlola. Kanti akukhona lokho. Fika kwikhehle lingagugi lizokwambulela ukuthi asikhuluma ngomuntu ofuna ukuhlola ethi akekho la use Cape Town. Yebo. Uthini kulo muntu? Ongekho lapha ose Cape Town engabe kuphi nomhlaba ngithinta emoyeni. Siyahlola online sishaya emkhathini le ndaba sikubhulela uzwazi ukuthi ucaciseleke ngoba uthi ihambi bize negama. Siyadalulela baba igama. Uyabona sikhiphela igama sikhiphela inombolo ukuthi emsebenzini ohlusha ubani njengoba nje njalo mawufika emsebenzini uyagula. Njalo mawumele emsebenzini uyakhathala ufike lobuthongo kakhulu. Xhumana nekhehle lingagugi online likuhlolelele likhehla likutshela ukuthi yini lena njalo mawuze emsebenzini imoto yakho ayifuni ukuduma. So bese sikhiphela ukuthi ubani lokuhlupha kangaka. Ushuthi lento iyadinga ukuthi ukuhlela uthi njalo mo drive notice ukuthi usuyezela. Kodwa i-aircon ibe on kodwa still futhi kuyabantu emuntu odwa niyezela futhi. Yindaba uzolokhu uyibambezela ngoba kuthiwa yasola umsila ngokuyalezela. Ali ikhehle lingagugi lizokutshela likwambulela ukuthi kwenziwa yini konke lokho ngoba uzozongena engozini. Kunomndeni osakudinga kusamele ukuthi uprogress empilweni. Uzolahlekelwa impilo ikhehle lingagugi likhona lizokwambulela ukuthi yini lena yenza ukuthi njalo noma kuthiwa uhamba nonkosikazi wakho ilokho nje ngene njalo incingo uzasabe nokuyibamba ifake ku silent yini njalo maye nawe ifoni yakhe njalo iyacinywa noma ikufaka kuyibhanoyi kumele sikuvulele ukuthi hayi no ayingoba uyicabanga le ndaba nansi lapha inkinga lapha ekhona ukwazi ukuthi ungahlushwa unkosikazi weyindoda ukhiphile inkomo engaka madoda uhlushwa unkosikazi likhona ekhehle lingagugi lizokulungisela umuzi wakho. Uma ukhuluma ngokulungisa umuzi ngicanga mina ama cry nice ufuna ukuthini kubantu? Ikhehle lingagugi liphathela ama cry nice ama delicious amanandi nandi. Uyavuka umuzi wendoda. Unkosikazi siyawuvusa futhi umuzi wenkosikazi ngoba kunemizi ephethwe amakhosikazi. Uthola ukuthi ikhona indoda kodwa nje ikhona nje ngokwesiqu somzimba ayikwazi ukuba responsible as a man ekhaya. Ngiyakuzwa mina ngiyakuzwa. Asibuyele lapha yana. Umuntu ufuna ukuhlola ocingweni. Uyakhokha, uyamhlolela mase yakhokha ikhokha ukuhlola kwenzeka kanjani? Uyicacisela. Lapha ma udinga ukuhlola ocingweni.
imali uyifaka imankanyiso yedlozi uyifaka ungakashayi u3 pm sizokuhlolela ke lapho ekufakeni kwakho imali usenda iproof of payments via WhatsApp and masihlola sisebenzisa iWhatsApp video call siyakusebenza ke lapho sekudalolele ngoba kufanele nawe ungibone ukuthi cha ikehle lingagugi ngempela lele engikhuluma nalo awukhulumi nomuntu ongeyena noma ozenza yena nami ngibona ukuthi cha ngikhuluma noSibani lo wakwaZibane lento isihambisane ngoba khona abantu abaganga ngabantu abazenza ikehle lingagugi noma abafuna ukuthatha ama chance abanye bathi banike 5000 bavulele bathini bathi akumanike 5000 hayi baba no u5000 bazokufaka Moja Live ngena mahala nje hayi lutho iscam less abathatha ama chance manje bakuthinta ngabo 11 ebusuku yini le business ekhunywa ngo11 ebusuku ngo11 ebusuku mina ngebusy nabantu ababuthakathaka ngebusy nabantu abaserious empilweni uthi yena mnike u5000 uyaganga kakhulu uthatha ama chance manje akusetshenzwa ngalolo hlobo ithathe manje isuke emesigeduleni izokhoza iaccident mayenza kanjalo hayi izoqilaza uyicabanga iCalvas makunjalo iCalvas kuyangena kakhulu kanjalo back to sender benza ukuthi uhlele ekhaya awulala ebusuku kunabantu abangogogo abawomama obaba bahlupheka kakhulu ngeingane zabo ayilala ebusuku ingane encane yakhala ebusuku kanti kunento egijima egcekeni kunento embelwe egcekeni kunomuntu obhizi ukuphehlela amanzi amnyama ubiza igama lakho ubiza igama lomndeni wakho awulale nje ebusuku ubhizi ushayana nawo kuze kuthusha wesilwana noma ushawe isimo se-stroke kodwa manje futhi awenze lutho akuxabene nalutho nalomuntu lento umona manje lapho iCalvas ke simshange iCalvas uJesu abashange iCalvas abafundi bakhe mabe phambuka endleleni manje kungani nawe ungasukuma uzekhehleni uvungana uyazi lento kufuna ngiyikhulume balaleli nabantu abahack abantu abascam abantu umwakha ivideo khona uzowazi wena ufuna ukwenza video production asikho isidingo sokuthi wakhe ivideo e1 hour yabo asibuka ibhola la silalela ibhola la lana khulwa izinto ozidinga ekhaya idatha elingakanani ngizospenda ngilalele wena ivideo imibe u10 15 minutes 12 minutes yenele information is sent and then it's on point it's on point engisho ukuthi ngizofuna ukuthi uyiphile nje lento ukuthi noma umuntu angaqhamuka emva kwendle ethi hayi sizokuvulela thina lungisa imali engaka sikufaka Moja Live futhi ama video akufishane khona uzokhuluma no akekho umuntu onesikhathi sokubuka ivideo 45 minutes kunjalo abantu eziningi abazenzayo ziningi abantu abazenza ngoba sizogcina siqilazekile sispend imali sithi songena kuMoja Live ujike ingenzeki lonto yabo siyaphambana makunjalo isiyaphambana ke manje sithi iCalvas kakhulu ke manje sidinga iCalvas kanti manje umuntu ungisukela iya phambili iCalvas ungisukela esigcaweni sami hayi igudla kakhulu hayi iquba kakhulu ngoba phela kuyahlupha uyinyanga ungenayo iCalvas hayi akwazi akuphileki ngoba phela abanye bazi bakholwa ngoba kukhona iCalvas kufuneka iCalvas awukwazi ukuba nemfuyo awukwazi ukuba umelusi ungayiphethe iCalvas ngoba manje izosuke iphambane kakhulu ake sikhuluma ngeladi lasethongweni uthini kubantu namhlanje kunomuntu ongawuthola umsebenzi ongawuthola umendo ongabathola abantwana izinto ziyaphambana ekhaya imoto ziyafa lokho kwahamba umkhulu noma umalume washabalala yonke into mase bethaye bethwele kunento ethize kanti bona manje kuhamba umalume kwaselima usiko lokwenza ilada lethonga ilada lethonga kuyilapho khona sikhumbula ithonga elithize noma amathonga athize siwenzela isithebe ukubonga nokuphakamisa amandla abo nokucela izinhlanhla ezithize ethongeni ngabe iladi lethonga elenziwe ekhaya ngabe lenziwe entabeni ungabe elenziwe emanzini kepha kubalulekile iladi ukuthi ulikhumbule idlozi lakho uyozuphuphe amafruit uphuphe kulakhanya ibane uphuphe uzidekiwe emsamo kanti ithonga manje lokho likukhumbuze njalo ukuthi ngicela ungiphakamisele ibane ngicela ungiphakamisele isithebe uzuphupha ugologo uphuphe utshwala besintu kanti lada manje liyadlulisa umyalezo ake sibuye la ezibaneni yazi wena ungayisho uyithathe kancane
La lo muntu uthi ngicela ungiphakamisele izibane. Uma seveza isibane esiyelo kanti la ekhaya ikho imali. Kanti endlini yakhe sekumnyama, izibane zagcina uphakanyiswa umalume wakho. Yebo. Naye la endlini yakhe kumnyama manje. And lesi siyelo isona ezozivulela ngaso imali enithi nayo. Konjalo. Lesi simhlophe lesi sovula le inhlanhla enithi nazo. Konjalo. Lesi sike sihlazi sona esosenza le thongo lithi nina idlozi alisekho la ekhaya. Wena ubone sathi kumosha isikhathi. Yebo. Ubuyichaza kahle le lati ufuna khona abantu bezoyiphila le bayi understand. Ukwenza iladi ukuphakamisela umuntu inkonzo yezibane noma ukuphakamisela ithongo inkonzo yezibane. Ibaluleke kakhulu leyo nkonzo yezibane ngoba ilapho khona udonsa leli thonga lenhlanhla njengoba nje udonsa ngesibane esiyelo imali izawuba khona nomsebenzi uzawuthola njengoba nje uphakamisa isibane esimhlophe kunamathonga ahamba egangile noma angahambanga kahle adinga ukuthi wacelela intethelelo ngalesibane sentethelelo esimhlophe isiumhlahlandlela lesi sibane siphelezelwa kakhulu isibane esiluhlaza lesi sibane esihlaza esiphakamisa kakhulu noma esiphendula ithonga kuba likubheke malavalwa livuleke ithonga kakhulu size sithole nesibane esibrown lesi sibane kakhulu esisebenziswa kakhulu entabeni endaweni yomgede lapho khona siphakamisa ithonga lasentabeni noma isithunywa sasehlane lapho lamathonga siyawaphakamisa siyawahlanganisa siphakamisa nesasemanzini isibane esiblue lapho khona ama-prophet noma amaphupho akavalekile ingilozi yakhe ayikhulumi lento ekuthiwa listen to your guts kodwa manje ama-guts wakhe ayakulahlekisa kakhulu udinga isibane esiblue mawusilayithe ukhuleka kusona sikuphakamisela sona siqondisa lesi spirit okuyisona esikulawulayo noma esikholayo. Yazi ngizohamba khehle lingaguge ngingene kule ladi leli ukuthi lizohamba liwafuna amafruit ngoba la mafruit uma sesebekela afuna bese yahamba unika ingane zangaphandle kunengane ezingangeni la ngesikhathi lenziwa ziyafuna le yafuna amafruit oyichaze amafruit le amafruit ibaluleke kakhulu ngoba kuona lamakhandlela aweba khona lamafruit yeba wabe khona baba mayeba khona lamafruit lawa adlala indima enkulu kubantwana kuyithongo lomnono kuyithunywa zomnono nezithunywa zamandawe kakhulu ngoba lamafruit lawa uma eseqedwe ukwenziwa inkonzo yezibane kufanele ukuthi ngesikhathi esithize mase uyonikeza abantu abathize kakhulukazi abantwana ngoba ngenkathi bedla labantwana bejabula benconcoza badedela isibusiso ingilozi lapho ikunikeza isibusiso ukuthi kubonakala imiphumela emihle ngale nkonzo yezibane ubuyiphakamisela ithongo lakho. Uyazi ngizoyilalela lento umuntu ayithathe kwasakudlala kunomuntu manje othi uyafuna ukusuka eEastern Cape uzomisela wena le ladi uthini kulo muntu umuntu osuka kude masimisela lenkonzo yezibane ziyatholakala izinto nalapha esuke sikhona ngokusondelana kwamadolobha noma kwezitolo ufika nje ngikwenzela ilist ukuthi kufanele uthenge nani kepha asikwazi ukuthi siqhubeke nenkonzo yezibane amafruit engekho ugologo ngekho ngoba kunomuntu omdala ophakama ngogologo owayedla ugologo kunomuntu omdala ophakama ngomqombothi owayedla umqombothi kunomuntu omdala ozothi ngicela itiye limnyama lezo zinto ezibaluleke kakhulu uyalifuna le joko yakhe noma le rooibos yakhe manje angithi kube ile joko i rooibos iglen yebo ba netrinko nayo futhi iyangena kakhulu ngoba kungesalukwazi sikhuphuka ngetrinko nje esingafuni olunye uhlobo leinkambi mawuphakamisa itrinko ilapho khona sesisondela naso sithola ukuthokomala sizize samkelekile kule nkonzo yethu uzoyifuna umuntu ukuthi siyenze athi kodwa becela ukuthi before umenze lokho ake kuqiniswe ekhaya kuqala nje mhlawumbe kunento egqitshwe lapho uzokwenza kanjani iqala lapho ke inkathazo ma sizokweqela ekubetheleni iceke lingahlanjululiwe ngoba ukwazi ukuthatha isitsha okadudla kuso esingcolileyo mase usifaka ekhabetheni fanele ukuthi usihlambulule mase uyasifaka ekhabetheni noma usivale ngesivalo sakho kanjalo futhi kufanele ukuthi ma sesikuhlolelile online noma esigodlweni sakhiphela ukuthi no kunesimo efanele sikhishwe ecekeni ukuze sibiyele ithonga ngoba lento iphazamisa ithonga
manje akwazi ukuthi inkunzi ezimbili ibuse sibayene esisodwa ngenkathi kukhona lomkhuba lona ovala inhlanhla noma ophazamisa ithonga maliza nenhlanhla yemali ngenkathi nishisa impepho nicela ucelela abantu abakho umsebenzi ucelela abantu abakho umendo ucelela abantu abakho amabhizinisi lesi silwane sivimba leli thonga eliza nenhlanhla ingakho kubalekile ukuthi siqale sikhiphe lo mkhuba ombelwe egcekeni ngoba lezi zinto ziyambelwa ngezilwane isikhathi manje ke abasafiki bona straight qobo ngomzimba bezomba egcekeni lakho sebethumela izilwane ifike izimbi zifake lento ngaphansi komhlabathi uzuthi wena lento ephuma yembelo bani ngoba la ekhaya kubiyiwe nansi ke lapha indaba ekhona masikhipha nansi khona okhombisa ukuthi khona kufanele uthi emvaka lapho mase siyabethela ke sivikele ngoba masingezokubethela lento izophinda ibuye number yakhe thini ngiyatholakala ocengweni u064 788 1787 abazoyihack Ayi ngeke belokotha. Ikona esibili noma iyona kuphela le? Ikona esibili 069 570 5730. Bakufuna abantu abafuna ukuhlola. Hamba ubahlolela. Kehleli ngagogeleli ungapholisi maseko. Usizo liyatholakala sesisiza abaningi. Nawe yini engakuvimba ukuthi usizakala mawufika kwikhehleli ngagogi na. Siyabonga Babu Dokotela Babu sizibawujabulile siyathobeka. Mlaleli nomthandi Babu Dokotela wena muntu osekade uhamba Babu Dokotela nosafisa ukuhamba uBabu Dokotela uBabu Dokotela indlondlo kwezokwelapha uyawazi umuthi usesiza abantu abaningi ingabe uphakamisa umsebenzi ufuna into yenhlanhla ufuna into edonsayo isigubhu into yomsebenzi into yemali uBabu Dokotela unakho konke lokho ungamethemba ungathembela kuye uBabu Dokotela mshayele ku082 459 1816 noma ku063 689 8922 Babu Dokotela usesiza inqwaba yabantu nawe eyakusiza